kaSibusisiwe Maria ngomntanakhe uJesu othandekayo. Igama lami nguBathabile wakaZondi. Ngiwunobhala womhlangano webutho likaMaria kuPietermaritzburg eNvulindlela eDinari. Ngivela kwiparish iKhwezi Lokusa eMbali. Ibutho likaMaria sikholelwa kakhulu kuMaria ocebileyo. uMaria nje kahle kahle uyena osanta wethu. Siyakholelwa ekutheni uMaria uyena osiniselayo uNkulunkulu. Yonke imikhuleko yethu siyethula kuyena ngerosari bese yena idlulisela uNkulunkulu. Abantu abaningi bake bahleke bathi amagama ethu abizwa ngesingisi. Thina sihlukene, kukhona siqala egatsheni, igata lethu silibiza ngePresidium. Sibe neKhoria, ilokhu kabanye iKhoria bathi umhlangano wasePerishini. Sibe neComisium, iComisium ilawa kwabanye bakubiza ngeDinari. Thina siqala egatsheni, so yonke into esiqala egatsheni isuke egatsheni idlulile kwiKhoria ubese idlulela kwiComisium. Ngisho kuthiwa sikhokha imali, uma ngabe ukhokha imali ukhokha egatsheni, ukhokha kwiKhoria, idluliye eKhoria bese iya kwiComisium. Siyahlangana egatsheni kanye ngesonto. Amagatsha wonke anesibopho sokuhlangana kanye ngesonto sikhuleke ndawonye. Ubese iKhoria yona inesibopho sokuhlangana kanye ngenyanga. iDinari nayo iComisium iyahlangana nayo kanye ngenyanga. Ibutho-ke likaMaria linemsebenzi ehlukahlukene. Ikakhulukazi thina into esiyenzayo njengebutho likaMaria siyakhuleka. Siyahambela ey'ndaweni zabantu abadinga imikhuleko, sihambela iy'bhedlela ezinabantu abagulayo siyobakhulekela. Siyakhuleka irosari emangcwabeni, sihambe siyokhuleka irosari futhi nasemakhazeni la kulele khona abantu abangasekho emhlabeni. Sihambele amajele siyobaduduza, siphinde sihambele nasey'bhedlela, sihambele nasey'bhedlela zabagula ngisho ngengqondo. Siyaqinisekisa ukuthi ngisho oshonelwe siyamhambela ukuze phela siyomduduza ngoba usuke idinga kakhulu imikhuleko. Siyaxoxisana futhi nolusha oluhlaselwe yidakamizwa, siphinde futhi sibakhulekele. Okwethu nje kakhulukazi ukukhuleka njenganoMaria owayehleze ekhuleka engagqamile kakhulu kodwa kwakhe kwakuwukhuleka. Nathi-ke silandela lapho ekutheni siyakhuleka, sihambela zonke iy'ndawo zabantu abadinga imikhuleko. Ngisho abantu abahlaselwe izifo ezingalapheki siyahambela kulezo ndawo sifike nakhona sibakhulekele. Imisebenzi yethu njengoba ngichazela ukuthi mningi kakhulu. Nasemaperishini esisuke sikuwona siyasebenza, asigcini ngokugxama emhlanganweni. Siyasebenza emaperishini, siyawasha izingubo zabapriest kanye nezey'khonzi, siyaklina lathi. Kodwa nje siyaye sigqame ngoba ngisho ebuholini bamaperishi ethu sifanelekile ukuthi sivele sisebenze.